awuyijayele uyogqoka ikhasi Mfowethu nazi impahla siphethe la. Phethe futhi impahla lana. Zishile impahla ngithi thina sikuphathela izinto lana esicabanga ukuthi zishile. Umuntu engathi eshelwe. Awusalona ibhingi. Awusezona isangoma. Salona ibhingi awusezona isangoma. Ngokusha kwezindlu nje awuselutho. ukhamba sibonile sisalile Makuthina ngapha ukubhinqa ngima. awuphethe ukuthi defend Impahla lezi sicabanga ukuthi zishile. Ya nizoke isiphela. ithawula amabhingi Hayi ke. Seyisa kanjani futhi sikuphathela izipho? Isiphela uma uhamba namapholo ngokudelela impela. Kanjani futhi sikuphathela izipho lana. Mawusho endlini awukhethi ukuthi kungashi lokhu kusho lokhu. awuyijayele uyogqoka ikhasi Mfowethu nazi impahla siphethe la. Phethe futhi impahla lana. Zishile impahla ngithi thina sikuphathela izinto lana esicabanga ukuthi zishile. ijayele ikhasi Yewa isakapela nabo. kumele uliphathe lelizwe Hayi mina ngathathela iflag kuphela, cela iflag. Awusalona niphinga. Awusalona iphinga manje. usuyikhethela Wasuyikhethela. usuyikhethela manje Hayi naye ukuthi angayi. Awusalona iphinga. Angiyabonga Akushisela umuzi wakhe. okunye niyeyisa. Yabo. Okunye niyeyisa. Seyisa kanjani mfowethu? Niyeyisa. Awunye niyethelela. Umuntu engathi eshelwe. Awusalona ibhingi. Awusezona isangoma. Salona ibhingi awusezona isangoma. Ngokusha kwezindlu nje awuselutho. ukhamba sibonile sisalile Nangiyisa uba nithatha beef master lenitha lapha eke into ayisuthu nomapholo bokweyisa yabo Seyisa kanjani? mama uthumisa imoto siphelele nibe nihambela madoda iright iflag okunye ngiyabonga kumele uliphathe Izuphethe mfowethu isangoma sesona. aqhubeke Singazi phela. aqhubeke ndodana ngoba ngishela umuzi ibhizinisi kakhulu Singazi phela thina. Angisazi. uphumile lapha ekukumele Besingazi thina mfowethu mina bengathi ngipseyilona ibhinqa. Sekhona la ngala emadlozini. phethe nezo Ngabe sithi sigodla into abashile. right impela uthi bathi ngifika ngenqondo yokweyisa Ziright. Cha, uphinde kanjani? kweyisa umapholo Cha, weyisa kanjani ngoba phela mfethu nalo ukuhamba likhona isigodlo sisindile. Hamba uqhubeka mfethu. hayi cha ukuthi sifike ngakholoko mapholo besingazi ufunza nawe lecala Ngiphetha kanjani? ubona ngokugala ukuthi impungisha impela lento le yabo bhetha ngempela uyaphethisisa umuntu lo 55 untanga kasome izidotira Noma kodwa bazoyibeka lezi mpahla usazoyidinga lezi mpahla umuntu oshelwe indlu vele ingqondo bathi ngathi ibuthi ngathi iyahamba buyibuthi. cha ifesta yona ngiyayithanda kodwa hayi Naso ke. Yabona ke yini mpo ngayithandi la yini ongayithandi? hayi iza ngenqondo embi Enjani ingqondo ngoba ushayelwe mfowethu? ngoba ngiyegoli kusasa sengikhale kakhulu nami ngize ngidelelwa kanje hayi Phela thina mfethu asibone osopolitiki abazophethisa ama-flag. Thina siphethe into esikwaziyo ukuthi into ophila ngayo. noma behlula ngokuholela labo sopolitiki kulezi inkontileka egcula umgwaqo uGreta le musu uzobedelela la ngihlangene nakunayo inkontileka Mfethu ukudelela kanjani? abeni kodwa abeni umuntu awosopolitiki Kanti wena umlilo angiphazamisile nami ngifuna ukuhlala ukhethelile nomlilo wena ushisa lo ngishisa gogosha bese ngiphula umgwaqo ngifuna yabona lapho sopolitiki phela ufuna wehleza gogosha bese kubuthi phoko idocument engiyisayina lapha emaphoyiseni Okay. Ngithi ngiyakuphawula la ngiyayilunga. Sithethe nani sizohlala sikulinde bese baningi abafowethu abanye
sebeze bahamba bafana noBahube nabo Mbuze nabo Ophuze Khemisi nabo Ayanda Dance nabafethu abanye uThete sathi no ngoba sesifikile ekhaya sike sathi ukuzimazisa ke hayi bajabula umama sesacula ke nje sekwamnandi sashiya ke no besiphethe abanye abafethu bakhona abanye bahleli nomama la usisi nabanye babisinde okay yini ngoma artist ashedwa amazi yini sicule kakhulu hayi sicule kakhulu phela sikulinde 5 hours 5 hours hayi sicule kakhulu sicule kakhulu akekho umuntu uculiso wethu hayi sicule kakhulu sithi no wena culo okwenzeke kuwena kwenzeke kuthina sonke othinta wena usithinta sonke uyiciko siyinto eyodwa and ingakho sihlezi sisho ukuthi no la khona iculo nathi sikhonabo sisibethu bezoqhawula ethu Macungwana yebo umfuthi bakanculo engaxoxa nathi befonini zalo Kansas ikuzalo yebo manje ngizila ekhaya sekhaya yebo nani simba xa la ngomnyanga nihlela kanjani ukuthi ngiqhamuke seniyibhomu kanjena siyibhomu kanjani ngiqhamuke seniyibhomu senibaningi kangakani nihlela kanjani nama ngiphuthuma nami izinto ngoba ngistress ngempela ngoba ulimela umuzi lapha ingane ifundi kushiya yonke into fanele ugijinye kuyoma fence kulungisa izinto ngoba manje indaba ukuthi ngingahlala la ngiloko ngikhale njalo anginyambisa isichanisena ngifuna uqaba amanga noma lema ngabe bayangibopha ngiphuthuma izinto ngikwazi ukuthi nami ngibhekana nabameli kodwa ke mina kanginabo abameli mina ngiyimele mina kubalekile ukuthi bafethu ngicela nje ukusho nje into eqondileyo kanti bisifike naye ummeli uAyanda Dance ummeli ummeli ngokwegama igama lakubo abaqamba ukuthi ummeli hayi ukuthi ummeli oneziqu uyantshela noAyanda uneziqu zomoya abantu ukuthi uzalwa isendela samachuneni angithi lezi ziqu abayishoyo wala ekhaya ubeze kubo kahle hle kodwa ke washo ukuthi ke ukuhlulela kwandoda akufani wafika kwaManathi sabamambe sonke ngisendela ngatshela uyena uthi cha yena yena DNA yakhe yasemachuneni shothi lezi ziqu abayishoyo izona ukuthi iziqu zoboya zasela mana ngikhuluma ngabantu abakhubazekile omunye wabafethu uthe bantu simdlulisele kakhulu mfethu uThuki behambisa abantu empophomeni usho isihlabathi sidala amasende uthe bantu ngizala udlala ngabantu kusebusika manje inyanga kezimo ukhulisa abantu ukuthi uyosizwa ibhishi phela labo umsebenzi ibizo la bahola ngakho ubizo lokungibhutisa masuka lapho uyodana ngathi namandiya ngathakasela nawo ukuvumisa kanjani namandiya athena badlala ngami ngiphila kakhulu isikhathi side namandiya abafowethu basemaxokanyana nje kodwa ngiyabathanda sinabo iyodwa kuphinde siyibanga nabo uchaphaza abafowethu nodadewethu emafemini kodwa ukuthi ubuzwe baba akaze sibanga la bantu 150 years bela eSouth Africa
kodwa basakwazi ukupheka ubriyano namanje kusho bunjalo basakwazi ukushisa lezi zinto zabo lapho izoba zinjalo bazagqoka omasala yonke izoba injalo basakwazi ukuzivalela izitolo njalo ngolesihlanu kusho bakuthi yonke le nto leyo nabantu basuka neculture yabo kwamanye amazwe bayinambela eSouth Africa yamukeleka yabona so ke manje ke mina ke ngubani ke mina ngizoqala ngizobaxosa manje asikudlala abantu abasungula amaqembu ezepolitiki abo befuna ukukhova umhlaba wamaNdiya. Indian people should not be allowed to own that a political space to be used by people who have their interest. They know that we love them and we have been with them for a long time. Thina njengabantu bakwaZulu we don't discriminate, we don't kwasa, we don't have racism, but when you are against us, when you challenge us, we fight you. We are the fighters. We fight, and then when we fight, it depends who remain on the ground. It can be us, it can be them. Always saying that for whatever they are doing in their factories and their firms, they are the secondary contribution in the economy of South Africa in terms of race, because the economy can be in one pot. That's right. The economy party, it can be one pot, but it's a different carries. Because when I need to speak about carries, when the flag says, it's different carries. It's a different one. One pot, different carries. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Umthandeni ufikele itolo lapha ekhaya ngizwe Mchunu Embombulu amlethele impahla njengoba sibonile amniketa impahla amthengele amaflegi umthawule mabhinqa lesiya skipa lesiya sodumo semaZulu iningwemabala. I'm not sure about the name. Amthengele and ungizwe azangathathe leti impahla because uthe bayamdzelela, but there was just so funny shema nema-members uzalo bewakhona itolo babonile bomadlala bakhona bomakwalili bafikile bo-ayanda dance abantu abaningi njena they were there yesterday. This shows ukuthi abantu bamsupporta kangakanani ungizwe Mchunu, abantu bamthanda kangakanani, even though there are people who are saying ukuthi uyahlanya, but naku phela abantu labaningi bayakhombisa isupport njengoba shelwe elikhala ke. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.